njengamanje ngikhathele manje ukuyenza ngoba ayikho into eqhubekelayo engiyibona iyayo phambili. Konke engikwenzayo kwepipi lami libuhlungu futhi nawo ama-sperms akasaphumi manje kuphuma into encane sekuvele ukuthi cho akusavumi kwayilona-ke manje na. Cha bengithi sazobuza kanti wena asole kangaka wathatha la lokho wadeliver nje lokho wadelivile nje. Phela asolakele ayadingeka kodwa wena wakhiqiza ngesandla nje ayiphumela. So awasaphumi manje. Akasaphumi Sekubuhlungu kwalona-ke pipi lelo. Selibuhlungu kwakona ngibe ngisathi ngidla amakinati hhayi noma ngithi ngiyathinta manje hhayi alisafuni-ke manje selivende licasuke manjena. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu-600 uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Nina bekashala kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhapha Ekhanda sibengelele kuyifundazwe zethu zonke khona ke eNingizimu Afrika le Black Life TV kanti igama lohlelo ke impande zama-Afrika lami uKing Sichaka ngolapha kaluqa inxusa ke laba thwele kanzima uNtombi zamavize emchizela ezabe suthu zimcela ifoto molweni napha eEastern Cape uTembu ukuthi baneyaphila ngani zakwethu asikuyena odabeni siza ukuthi esinaye namhlanje uze ngani uhlelo lethu but Yebo sanibona. naphila na Ngiyaphila. ubani ubhuti Hayi igama lami nguSandile. Nkosi yami Yebo. ake sizwe-ke masande mfowethu ukuthi ubekwa yini Hayi la into engibekayo ngizocela usizo sure ku-Backline. Yeah. Ngizocela usizo ukuba manje ningisize hayi sengikhathele manjena. Manje akukho lengisizakala khona ngabona ukuthi kungcono ngize la ekhaya yeah khona ngizokwazi ukuthi ningisize lapha engingasizakele khona nginenkinga. Inkinga yami iyodwa ukuthi umuntu wesifazane angisamuzwa. oh yeah Angisamuzwa umuntu wesifazane. Into esengizwa manje indlwabe ngizishayela indlwabu one way. Angisakwazi ukuthi ngizwe umuntu wesifazane anginaye futhi manje umuntu wesifazane sengizishayela indlwabe nje kuphela. mana mhlawumbe mina ungezwa kahle awusezwa umuntu wesifazane endabeni yocansi uzwa indlwabo Yebo. okay qhubeka pho Manje angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngibuyele endaweni yami. Kodwa ukhona omunye ubaba owathi uzokwazi ukuthi angisize oyinyanga. Wangitshena ukuthi mangidinga usizo ngihlangane naye manje sengihlanganile naye. Ngithe mangihlangana naye wathi njalo mangabe ngishaya indlwabu angithathe ama-sperms ami mangishaya indlwabu ngiwafake ebhodleleni. Ngibese ngiyawathatha la ma-sperms ngiwalethe kuye zonke izinto zami zizobe sezihamba kahle. Sengikwenzile-ke konke lokho ayikho into elungayo akulungi lutho okunakubo kuyalunga kuyonakala more. Manje ngijike ngingazi ukuthi mina ngenze njani kahle kahle. Ngabe sengizocela ukuthi mhlambe la ekhaya ngizokwazi ukuthi nike ningisize ngoba manje ngikhathele nami yilento le. awungitshele mhlawumbe uqhamuka usuka phezulu esiba kuvuthondaba
Iqale kanjani lento? Ungene kanjani lento? Wakade uthi wenzani uze ungena entweni yokuthi nje ube mdibi munye nokuthanda indlwabu ngalolu hlobo? Okuyiqala kwami lento ngangikade ngicakekile, Yeah. ngingenayo imali. Manje ukungabi nemali kwami ngabe sengithi okay, ngoba ngibabona labo baba belapha ngaqale ngacela umsebenzi kuyena, ngathi hayi bo, cela unginike umuthi womsebenzi baba. Sure. Manje wathi hayi, umuthi womsebenzi wena izinto ezincane lezo, wena woza kumina, mina ngizokwazi ukukusiza. Wagcina sengasaza azakwenza ukuthi angisize-ke manje, wathi iyodwa into angangisiza ngayo, mina angishaye indlwabo, ngithathe ama-sperms ami ngiwafake ebhodleleni. Mase ngiwafaka esibhodleleni ngibese ngiyawadeliva kuyena, ngiwalethe kuyena lapho kuzobe sekuqhanyukelwa izinhlanhla ezinkulu, lapho ile ngizokwazi ukuthi ngithole khona imali, ngizoba usomabhizinisi. Oh, wena sort of ukuthwala like. Yebo baba. So wena uya kulo muntu ukutshela icebo likanjalo ukuthi mangabe wenza leyo nto uletha kuye ukhulula iy'nhlahla zakhe ekutheni ukwazi ukuthola yonke into oyidingayo. Yebo. Okay. So njengamanje uthi ukhathele ukuyenza le nto. Hayi, njengamanje ngikhathele manje ukuyenza ngoba ayikho into eqhubekelayo engiyibona iyayo phambili. Konke engikwenzayo kwepipi lami lihlungu, futhi nawo ama-sperms akasaphumi manje, kuphuma into encane sekuvele ukuthi co, akusavumi kwayilona-ke manje na. Cha, bengithi sazobuza kanti wena asole kangako wathatha la lokho wadeliva nje, lokho wadelivile nje. Phela asolakele ayadingeka kodwa wena wakhiqiza ngesandla nje ayiphumela. So awasaphumi manje. Akasaphumi Sekubuhlungu manje. kwalona-ke pipi lelo. Selibuhlungu kwakona, ngibe ngisathi ngidla amakinati, hhayi noma ngithi ngiyathinta manje, hhayi alisafuni-ke manje, selivende licasuke manjena. Ngibone ukuthi hhayi lokucasuka manje ngenze njani, ngiphuze kakhulu ubisi. Ngibe ngisaliphuza ubisi, hhayi lutho, ngihlangazimuka nomoya. Ngibe ngisadla amakinati, hhayi alifuni, uma ngabe livuka kanye ngosuku after emasontweni amathathu. Kuyimali iqala-ke liphakama-ke 3 weeks uvuke kanye. emasonto kanye. Awukaze kodwa nje wena ulangazelela ukuthi ube nomuntu wesifazane-ke nje endlini-ke utest ukuthi ngeke livuke yini? Mhlambe mangase ngibe naye mhlambe kungalunga, kodwa nje okwamanje nje hhayi alikakofuni. Awukaze nje umcabange nawe umajini. Angithi ake ngixoxe nje mfowethu, ngixoxe nawe njengoba uyinsizwa. Thina sinakho ukuyidwebela isithombe emqondo ngomuntu ukuthi loya muntu omi kanje nani umajine nje sewukuyena sewenza izinto ezithile. Wona wazi nje ube nalowo imagination nje nombuka izithombe, ungena emafonini ubuka imikhuba lapha yenziwa qaqambo nembeza. Ayikho into enjalo. Ikhona, sekuyenzeka manje na ukuthi kube khona ukuthi ngibe naso isifiso ukuthi ngiyamhalela umuntu wesifazane. Manje kwafika lo mcabango ngimcabanga, ya liyathi ukuqina kancane kodwa manje alifiki kuleya ndawo eliqina ngayo Uma usebenzisa ngesandla. Yebo. Yo, futhi liprefer isandla kunomuntu wesifazane njengamanje. Hayi, selizwe isandla ngampela-ke manje, yabo esandleni impela, hhayi lisho ngo esandleni. Mana wena bhuti wawuyizwa ngoba lesithwalo sendlwabu nje ngempela-ke kungixoxa iqiniso. Phela yabo nina anginazi nenza kanjani. Nivele umuntu ekhuluma ngento nihambe noyithatha ngale ukuthola ubufakazi bokuthi ubani wakwayenza waphumelela. Ukhona umuntu obaze washaya indlwabu waba nemali? Hayi bhuti wami, ukucakeka ukuthi manje wathi umsebenzi siyawufuna siwuthole. Manje uphinde ubuke nale maphepha la uhamba wathatha khona le nyangeni emgaqweni. Ufunde kula maphepha, uthi uma ufunda kula maphepha ubone ukuthi hhayi nangu umuntu owenza izinto ukuthola imali. Nami-ke lokho kungene kanjalo kumina. Wayithuka nawe usomdendebulo wendlwabu uhamba phambili. Hayi kanti ngiyixebula impela futhi. Ngiyixebela kanzima kakhulu ngoba phela manje ufuna lento ela kumina lolu ketshezi lalama-sperms. Iwona-ke lawa azongenza ukuthi nami ngicebe. Uyambuza kodwa lolu nkeshezi ulenzani?
noma mhlawumbe uyamnika kuphela wona bese uyahlala uyalinda? Hayi wangitshela ukuthi uzolenzani. Wathi ene uzongisethela izinto zami ngalo kuze lolu ketshezi lolu ilona oluzongilethela imali. Ngibe nemali. Ngithi mangisebenza umlungu angiholele kakhulu. Angenzele nento yokuthi ngigcobe ngihlikihle ubusa ngigcobe ngigeze ngibe right. Lapho ke olusalayo ngiyithathe ngikubeke lapha emsamo emva kwele ngilala khona kuhlale khona imali ngeke izingiphelele ngiyohlezi nginemali Lento egcobayo ehlanganiswe noketshezi lakho? Hayi man. Ngiyohlezi nginemali ngibizwa akubona bonke abelungu athi kufakwe nomuntu kuthiwa ngizothandwa kakhulu abelungu. Manje mefaka indaba yabelungu ngenze ngijabule kakhulu ngoba ngithanda ukusebenza. Ngoba abelungu ngiyabathanda ngoba ngiyasebenza abanginikeza imali. Manje akusenzeki kwayilona. Kwake kwenzeka kodwa. Bengivele ngisebenza. Khona wakangenzela kona ngazi noma kwakuqondene noma ngangivele ngisasebenza yini. Manje sukume yonke into. Akusenzeki lutho manje angazi noma ukudinwa abadala noma kwenzekeni angazi. Ukuthi mina ngokwazi kwami njengoba ngemngaka ngeminyaka nje. Yebo. Ispam nespam masiphuma siya kumuntu ke esikhuluma umuntu wesifazane. Suke siyoletha nje into ezokhiphisa imali. Ngathi kuzoba khona ingane, kube khona isisu, noma ke yena uqobo ke. Ngobulala nami fanele ungikhokhele, yabona nje ungiphathe kahle as umuntu wesifazane yonke leyo nto leyo. Yebo. Angaze ngizwe kuthiwa unless usukudayisa mhlawumbe kuthiwa ke uyadayisa ke udayisela ushuga mama la nabakukhokhela. Yebo. Kodwa angaze ngizwe kuthiwa khona umuntu uhambe wayothwala kwathiwa ispam sakhe singaba isithwalo. Ngiyaqala nje ukuzwa ngawe, ngiyaqala futhi uku-experience yonke lento oyishoyo. Manje ngiyayifuna ngiyayiphendula ukuthi ngesikhathi thatha isinqumo wena ukuthi cha ngiyothwala ngespam sami. Kwakwenzakalana kwi-medulla oblongata ngane yakwethu? Angithi phela manje lonto yenziwa ukuhlupheka. Xakeka kakhulu uhluphekile ufuna ukuthi uthwala uyababona abathwalile bamba ngeemoto ezinkulu barathi banakonke. Nami sengihalela loyo moto enkulu nalowo msebenzi. Lokho okukhamba ukuthi ngisebenze ngibe right ngihambe nami ngezimoto ezinkulu. Manje ke ngabe sengiyangena ke nami kulento. Lene manje esekuyiyona manje eseyinginikeza inkinga manje seyinkinga manje kumina. Kangazi ukuthi efanele ngenze njani. Zingane zakwethu angazi noma le ndaba yinto yokuxoxwa ibeke balazweni noma kukhona oyaziyo. Mina ngokwami angi-understand kodwa ke mhlawumbe nina-understanda kangcono. Le nsizwa la eduze kwami ithi yona iyatshelwa omunye nje ukuthi ngenxa nje yespam sisodwa ingakwazi ukuguqula impilo yayo ngespam nje sisodwa. Hawu madoda, kanti umuntu uhleli nespam nje ziyimiliyoni. Ake sihambe ke ngazi zakwethu ngethemba lokuthi sophinde sihlangana kokuzayo. Ake niyidingide le ndaba comment section. Sale kahle. It's the Black Life TV.